Lethule badleli. Namhla sibona Jesu ukhuluma nabafundi bakhe sebaqale ukuba ngathi khudla njengoba namhla bonke manje baba kakhulu. Jesu wasukumisa umntwana wathi wonke umuntu lofuna kuba mkhulu akafana nalo mntwana. Umntwana uyamshaya aphinde akuhlekise, kanti umuntu lomdala ungamkhuba uzonda umnyaka wonke angikhulumi bangakubona umele mkakhe angeva kahle ukuthi ngithini angafisa nekukubulala.